obethandana nomngane nami ebesefana njengoba for mina. Kodwa phela njengoba sengasekho ke emhlabeni akumele usisi azizwe lonely. Sona nje uthando lwami nelamngane nami liyafana, so anguboni umehluko ukuthi uzoba khona. Nami ngimangele nje mengithiwa sengibizwa manje namakhamera manje ayibo. Into engilethe lana noSipho kade ngaqala ukukuthanda, uyikona nje ukuthi umngane nami ungihambele phambili yabo. So manje ke njengoba sengekho emhlabeni ngizokutshena lokho ukuthi imizwa yabona manje sivele yaba ngaphezulu ngempela. So hayi ngoba ngimdelela ubafu yabo. Ngiyalingwa esibindi singawusithathaphi manje ngoba nakho indoda yami isishonile, wena usufuna ukungena ecathulweni zayo ngani nje kodwa ngaluphi kona ayibo mhlambe sesibongakazi ubone lutho mhlambe indoda yakhe isaphila mhlambe. Yabo nje ukhona umuntu sesengangithandana naye nje impela. So oyinenkinga eziningi wanobhuti othandana naye waze wangibizela kwamanye amashow yabo. Sona nje ngavele ngakhetha ukumshiya phansi nje yabo, cause kahle kahle vele inhliziyo yami ngiyayazi mina ukuthi ikephi yabo. Ngizokwazi mina ukuyikhulisa intombi yabafu. Nani banga iphi intombi yakho? Hawu umsangane loya, umsangane phela lana. Manje iphutha lami mina uthi wena uthola umsangane wentombazane. Ngibingelele mbukelo weVumani Film lokhu mavumana leka mhlabele ngana usoni masatha le phansi manje kuthiwa kuba lumntu wegcini kodwa kuyasikho lapho silala sikhona. Uyaphila webhuti? Ngiyaphila bhuti wami nonjani? Ngiyaphila mfowethu, ngiright nami. Ube nje ulandisa umbukeli ukuthi ubani uze ngani la yini lenzo usibhalela. Into engilethe lana ngiqale ngizibika igama lami mina uNkosina uhlala khona le Mevini. So into engilethe lana nje uthando nje ngempela nje kunosisi nje impela ade ngimthanda obethandana nomngane nami ebesefana njengoba for mina. Kodwa phela njengoba sengasekho ke emhlabeni akumele usisi azizwe lonely. Sona nje uthando lwami nelamngane nami liyafana, so anguboni umehluko ukuthi uzoba khona. Yeah. Ngabe mhlambe lento awuyiboni mhlambe ihlazo ukuthi ufuna ukushaya umngane wakho umshaya emva kwendlebe? Njoba ngiye ngachaza ukuthi umngane nami ubesefana njengoba for mina. Mesibuyele emuva kudala kwakuphila ngokuthi uma ubafu esehambile emhlabeni kukumela asale kube khona osegcekeni omreplaceayo. So ke nami ke ngisaphila kuyona lo nkathi lo ngisakhamba kuona lo mgaqo lo kahle. Ngabe umngane wakho bekumngane wesikhathi singanani? Sizwanile nje impela iminyaka nje mengibala ngeminyaka yami nje impela sesina 23 years sizwana impela Una ngaminyaka? 24 kulonyaka. Uqonda ukuthini nazwana usakhumbuza nazwana na wena una 2 years nomngane wakho? Njoba ngisho nje sisagqoka amaphempasi nje sikhule ndawonye nje usefana njengomfowethu kumina. Africa, South Africa noma abukuphi la ukhona inkinga yiningi. Mfethu manje mocabanga ngokubuka kwakho unayo ingane nomuntu? Sebenayo impela ingane. Sona nje ngizimisele nayo nami ukube stepfather. Ingane nje ikhule yazi ukuthi usakhona ubaba, ingakhona lento yazi ukuthi ubaba akasekho emhlabeni. Umina manje ozoba ubaba. Awubuki mhlawumbe amadoda lapha amajita mhlawumbe abafana abancane bazothi siyoyo uyisiyoyo? No, abazosho njalo laba ngakokhulu ngokomqondo yabo. So uthanda likhethile akusho ukuthi umuntu osenengane angimele nathando yabo. Sona nje kahle kahle wonke umuntu uyadeserve uthando. Africa yonke, South Africa yonke aningivumele uma isister angene aze ngaphambili. Siyanithanda kakhulu esangena nje uma isister. Bakwethu. Uyena usisi lo? Uyena impela usisi. Uyaphila sisi wami? Ngiyaphila njani bhuti? Ngikhona. Yebo. Igama lami ngoVumani from iVumani Film. Ubhuti la becelile ukuthi kahle kahle ufuna ukukhuluma nawe. Mhlambe ngabe uyamazi wena? Ngiyamazi. Umngani nobaba enganyama. Baba enganyama ongasekho.
Yebo. Mhlawumbe sebabangani isikhathi singanani bathole babangani noma mhlawumbe Bathole vele babangani kade babangani mesho kumuntu wami ukuthi sukela bebancane vele babekhula ndawonye yabo. mfowethu ngabe mhlawumbe wena mhlawumbe unayo i-idea ukuthi ukubizeleni No, hayi anginayo ID nami ngimangele nje mengithiwa sengibizwa manje namakhamera manje ayibo sengimanje ayibo ngimangele kwenzakalani imake emadodeni wonke emhlabeni mhlawumbe ungamretha ba 10 out of 10 ungamretha ba I can't rate angikwazi nje ukumrate shame angikwazi umrate because ayo ndoda yami futhi nje ayona nomuntu engathi mhlambe sondelene nobotiro asondelene bomngane nendoda yami bafo ungakumtshela usisi ukuthi yini ekulethe la Ngibonga ithuba bhuti wami. Ngingawukhuluma nje kakhulu ngisacela nje uqale ngibambe isandla kuyena usisi. Ngiyacela wanda ngicela nje ukubamba isandla. Ubambe isandla. Okay. Yeah. Into engilethele lana noSipho kade ngaqala ukukuthanda uyikona nje ukuthi umngane nami ungihambele phambili yabo so manje ke njengoba sengekho emhlabeni ngizokutshena lokho ukuthi imizwa yabona manje sivele yaba ngaphezulu ngempela so hayi ngoba ngimdelela ubafu yabo uyikona nje ukuthi ubafu ngiyazi la khona ukuthi uzoyijalela into lokungokube ahamba lalo abanye abantu engabazi ongcono kube yimina ozomreplace sona nje lengane la ishile emhlabeni umina manje osezobuka buwayo hayi ngiyalingwa wena uthini kumina impela uthini kumina ufuna ukuthi we ayibo ngiyalingwa esibindi singawusithathaphi manje ngoba nakhe indoda yami isishonile wena usufuna ukungena ecathulweni zayo nganje kodwa ngaluphi kona ayibo nemhlalamba mhlambe sesibonga akazi ubone lutho mhlambe indoda yakhe isaphila mhlambe cha phela bengibabona behle ndawonye bengazi mina uthi ungibuka ngendlela yokuthi angafuni ukungena ekugcineni abengazi ukuthi ngibuka ngalawo mahlo lawo hayi bandla ngiyalingwa inkosi impela ngiyalingwa umthetho wakho shothi nje ubuhlezi ufika lapha kwami ufika lapho endlini yomuntu wami uhlezi ubona intombi nje wena manje sisona bungakazi ubone lutho nje mhlambe yabona bengakazi akuthinte mhlambe ngephutha bafu no akaze angithinte ngephutha but bengibona indlela izinto nje indlela adenza ngayo ukuthi mefikile lapha yana endlini yomuntu wami mengibaphekelile ngimphakele umuntu ngibaphakele boba uthi ngibahambisela ngasikhathi ngiphenduka hayi uyancoma ugayi uncoma uthini uthi umuhle uthi nje hayi ukhethile ubafo lana isibutu esinjena yonke leyo nto leyo etshela umuntu wami ubethini umuntu wakho mencoma yena phela kuyabeja abafana umuntu vela lokho emoyizela ke phela ke efuna ukunconywa naye efuna ukuvunywa phela yabo engasho lutho kodwa loyo nto leyo yokuthi engincome kanjalo ngiyazi indaba yakho shem yazi angiyazi indaba yakho uyazi wena bafu engingakusho njengamanje yabo nje ukhona umuntu sisengangithandana naye nje impela so oyinenkinga eziningi wanobhuti othandana naye wazi wangibizela kwamanye amashow yabo sona nje ayengavele ngakhetha ukumshiya phansi nje yabo cause kahle kahle vele inhliziyo yami ngiyayazi mina ukuthi kephi yabo ngisithandela yena nje impela mhlawumbe ngabe konke lokho uthi uzumshiye lo sisi umenze ukwenze before adlule emhlabeni umngane wakho njoba ngisho nje ukuthi uthando lami for yena into ekade yaqala so bekunzima nje impela phela ukuthi ngikhuluma ubafe saphila hayi uningi inkosi impela uqhubeke unazo ingane sisi nginayo nayo umngane wakhe ingane nginayo awumtshele bafuthi utheni ngoba ngokuthi unayo ingane engishoyo ukuthi wonke umuntu uyadeserve uthando yabo ukuthi uba wenganyakha asekho emhlabeni so manje ubona unengane uthanda udeserve ayikho into enjalo sona nje siyafana sonke ukuthi unengane noma ungenangane uthando nawe uyadinga
bhuti manje wena ubona ukuthi nje manje sengidinga indaba zomajola. Ngokushona nje umuntu wami akapheli ngisho unyaka. Usakhumbula nakho ngangifikile lapha kwakho. Ngizophuzisa umngane nami. Inhloso phela siso ukuthi siphuze sinobafo adako akwazi ukulala nale namadano lengangathengela ingane ngangenzela wena ukuthi ubone ukuthi kahle kahle uthando lingakanani yabo. Sona nje isikhathi kahle sokuthi ngikuthole ukuthi ngikhulume nawe ngangasitholi. Awuhleli unobafo. Sona nje manje nje ngicathi isona isikhathi esiright lesokuthi ngikwazi. Mawuthi ngangihleli nginobafa ufuna ngihleli nginoba kanti. Ngoba phela wena umuntu engithandana naye. Wawufuna ngihlale nginoba. Mhlamba yikho into akade oke wayisho nje wayixwaya. Akaze asho lutho. Akaze nje asho lutho. Befika nje lapha ethenga obhiya nje obesho nje bahlale lapha ngibaphekele mina badle. Nangu uthi uyakuthanda. Hayi soze. Awukwazi. Awukwazi nje ngokushona nje komuntu wami ushone nje akapheli ngisho unyaka. Wena usuyangithanda njalo uqaleni nongithanda. Ngiya-understand ukuthi ngabe ubulawa yini umuntu wakho? Hayi phela ubengekho right wegula. Unanga iminyaka? Na 25. Unanga kwena? Na 24. Awu. Usho ingane nje futhi. Ingane phela uma ngabe una 24. Angikuthathi serious. Hawu ayikahle bosisi. Hayi. Ngishathu usuku olodwa. Ngishathu usuku olodwa ngeke nje ngikuthathe serious. Uyingane. Ngabe mhlambe into edala ukuthi ungavumelani naye ngoba mhlambe ingane noma mhlambe cha nje ngaphandle ukuthi ingane lo umngane namuntu wami. Umngane namuntu wami noma engasekho phela kusho ukuthi lo mase ebona intombi la kumina. Ingane yami futhi bengashonga ukuthi nje ishoda ngothando lika baba. Ayizangisho. Ayizangisho mawukuthi ingane yami isifuna uthando lika baba ngizothola la ngizothola khona. Umuntu ozomnika uthando lo lade niwo baba wakhe hayi wena. Yindawo ufuna ube wena. Hayi ngeke. Mina ke leshulo sisi hayi ngoba ngikulesi angivumi ngisho ubafule khona emathuneni la. Angeke azayizwe nje. Awuvumi yini kwasho ubafo wakho nathi uboshela la mina masengasekho. Sisekahle ngilesise kahle angizi ngithini mina kwena. Engifuna ukusho kwena ukuthi uthando lami nolabafo liyafana. So lo lathando lo ungalufanisi. Ubafo wakho besebenza, ubafo wakho beprovider wena nje ngokuthi nje yini ezongihlula pho mina yini pho ezongihlula mina yini ezongihlula ube leyo ndoda leyo eqhuba inhlabathi mase usuthola imali wena uzobuya uzothenga obhi ubafo wakho ubesebenza right enginayekela so nje ungasho nje ukuthi liyafana alifani nje naye bengiphuzisa nje iyafana nje lento le ngale kuphela ukuthi like imi ngithandana nase ngizophuza utshwala cha nje yabo alifani ngeke yabona nje ehlisa ipride uyangidinga nami ngiyakudinga angikudingi mina abona nje lo ukuthi wena uthi ufuna olunye uthando nje mina kade angisho ukuthi ngiyalifuna yabona nje manje mina ngisazilingizile umuntu wami. Okay. Ngisazilile nje ngizilela umuntu wami so nje angakasho ukuthi sengiready ukuthi move on wena ongicabangela lokho. Ngobileli lapho usazilela umuntu wakho isifani uzilela umuntu wakho ke uma soqeda ukumzilela ke ubuyeke ke. Ngibuye phi? Ngihlanganaphi nawe ngihlanganaphi nawe mina. Ngizoze ngibuye nje ngiyengeza yini? Ngiyengeza yini kwena? Ngabe mhlambe isimo sinjani phakathi kwenu ngoba nihlala ngandawonye akaza afike mhlambe ebusuku azonoka no akaza afike mina uyangixaka nje usithatha phi isibindi esingaka uyangixaka nje angazi sebone ingqothovu yendoda usekwazeni uthi asuke la eswa khona aze la kumina ezongitshela into ayishoyo engakazi azakhulume nami sonke lesikhathi begcina ungibingelela mengibona emgaqweni ngihamba mhlawumbe kube benicela nobabili mhlawumbe nilana ikhona mhlawumbe umbukeli omunye uzothi hayi mhlawumbe uzovuma hayi ayikho into engizovuma bazothi abanye mhlawumbe hayi usaba amakhamera usisi uma sebangasekhaya uzovuma hayi ngeke ngivume lutho mina bhuti ngeke ngivume lutho nje ayikho nje into engizoyivuma mina nje angifune indoda wena nje ebo manje ngizokusho ukuthi mhlambe nawe ngicathi uyabona ukuthi usisi ingoba usashonele ne and nami kubhlungu ukuthi umngane nami akasekho emhlabeni sona nje engifuna ukusho ukuthi wo imali manje usho ukuthi wena
ngesingawe nje uyibona nje umuntu ongifanele nje. Ingakho ngisho ukuthi ngicela ukukuneza isikhathi uyicabangise kahle lento Ayikho into yabo. engizoyicabanga, Ilento engisho. Ucatshangwa la. Lento ukuthi ufuna ukuhamba uyoqala onye uthando ubungazi ukuthi mina ngumfana onjani ophila kanjani. Ngizokwazi mina ukuyikhulisa intombi yabafu. Nani banga. Iphi intombi yakho? Hawu umsangano la umsangano phela Manje yana. iphutha la mina uthi wena uthola umsangano entombazane. Wena into engabe ngiyazi ukuthi meme ngiqala nje nawe bethi ngiyazi ukuthi ngizoyaphi nokwempilo yabo and ngiyazi uyangidinga. So ehlise iphakathi nge 50-50. Angikudingi and akho pride la, angikudingi. Ingabe since ehambile umyeni wakho mhlambe bakhona abanye abazenzayo yena lokho abafuna ukushare. Bakhona phela vele intombazane yashelwa nje noma ngephi. Iyamiswa nje left right and center. Iyamiswa nje noma ngephi. Hayi okwamanje angabe ready to move on. Masu ready mhlambe ungayibona umnikeza ithuba lo bhuti. Cha angiboni nje. Angiboni. Angiboni nje ngimneze ithuba since kade enjengobhuti umuntu wami. Ngeke phela uzobe ngathi manje sengilotunje emzini owodwa. Mhlambe mfowethu awuboni ngazi ukuthi ababukeli bazothi ukhohlakele uyoshela intombi kamngani wakho. Mhlambe bazoze bathi hayi mhlambe uwena umsocongile mhlambe. Hayi ngeke mina nobafu besizwana kakhulu kabe nje futhi hayi mhlawumbe ukuthi ubafu ubulawe yimini ubafu bandla aka rest easy la ekhona abe right ubafu siyohlala simkhumbula njena nje especially mina ke njengoba ngisho besefana nobafu mina so kahle ngizama ukuvala isikhalo sokuthi ubafu nje bese ngasekho emhlabeni kubonakala ukuthi akasekho because Bonala uthi akasekho besefana njengewele kumina yabo. Ima mfowethu mhlawumbe omakhelwane bakho bazokuxwaya bazothi mhlawumbe khona indoda ezokubuka enye ithe lo mfana ngathi uyingozi noma abangani bakho ngiyamsaba nje already vele njengamanje nje ngiyamsaba yini la ishoyo njengamanje uthi angicabangeni mina ukuthi aka rest easy la ekhona abe right hayibo umuntu loyo bombiza ngobafu everyday bafo kanti uyazi wena uyazi ukuthi sengiyabona mina iphutha lami nikiphi la ukuthi ngikubize la mhlawumbe kube ngifikile kwakho sahlala phansi sakhuluma because manje ubone ngathi mhlawumbe uyabukuseke nestaff yabo because mina umuntu wami awukazi uzofika uzofike hayibo futhi nje nalento engifakela amehlo la ngifakela amakhamera manje mina sefuna ngibuke izwe lonke la manje ngifayela amakhamera wena kodwa kusalayo mina usekuleli kuwena manje mina sengisibona ayikho intelele kumina ayikho intelele kumina uyabona sona njengoba ngisho ukuthi ngicela uzile uqede mosecabangise kahle ubuyele kumina mina ngizohlala ngikulinde ngizohlala nje ngikulinde nje impela nje angisamfuna umuntu esifazane ngifuna wena kuphela kunjalo nje mintana ni planele nobafu wakho vele no pho yini no manje wayethe nje ozohamba kuqala kunina uzodlela umunye intombi yilo nto nani planile noma kwakwenzakalani vele ithini into ipromise yami neyabafu ukuthi into yami eyakhe kusona njengoba nje esengaseke kwemhlabeni into yakhe eyami konke okusalile emhlabeni sekusalele mina manje hayi bandla shame so insimi yabafu iyadinga ukulinywa iyadinga nje ukulinywa nje akumele ihlale nje yaya sona nje ubafu ngeke nje naye azaphathe kahle la ekhona ukuthi akasekho lemayo futhi mase thi uyaba khona ulimayo angeke azathokoza ukuthi khona umuntu ozovela ngene nje lapha kulime noma umuntu angamazi kumele kulime ubafu ya uyabona nje if bekuthi ubafu ngempela ubumthanda ngempela uzomenzela into right because I promise yami yabafu oyokuthi into yami eyakhe so naye ukube nami ngahamba aqala emhlabeni bengeke ngizingibe nankinga nalokho hayi sengabe ingane nobabili usangibhedela nje imbudane lento engikhulumela yona ufuna ungitshela ukuthi umuntu wami mina engadla omunye umuntu ngikhona mina usho ukuthi ngoba uthi wena into yakho eyakhe eyakho kusho ukuthi nezintombi eyakhe uyaziza ukuthi uthini mina umuntu wami case ayingaya komunye umuntu ngikhona mina adla omunye umuntu ngikhona mina mawengane yakhe uyangibhedela wena awuzazi ukuthi ufuna ukuthini wena yazi awuzazi ukuthi ufuna ukuthini ukhohlakele yazi ukhohlakele lokho okwisidina lokho yabo lokho okumuncu hayi ukhohlakele shame ukhohlakele ngiyakuvuma wena wonke lo umuntu wami ngiyazi asho ukuthi okwakho nentombi
Wena lo bad influence. Mina into okay sisi, so uphetha ngokuthini kuyo yonke lento le, awufuni ukuthi umnikeze ithuba, uyanqaba nje uyalo uthi wena wenza amanyala. Angeke angiyenzi lonto mina bhuti wami. Yabo nje lento angilethele yona lana angazi yabo nje ukuthi angibambe izandla zami nje kwamanje iyangicika lento ayenzile njengamanje ukuthi angilethe kwama TV ezongitshela ukuthi mina uyangithanda. Ungithandani? Udelela umyeni wakho. Udelela umuntu wakho. Ubafo ungathini amagama nangu untokazi uthi hayi lento oyishoyo ukuthi akakubambe ngezandla. Njengamanje angifuni ukuyifaka emqondweni lento ayisho yabo. Angiya understand ukuthi ingoba ushonelwe usazilile. Kodwa ke kahle angizile ngokuzomdelela nama ngizodelela ubafo yabo. So kahle mina ukuzomtshena kuselilele kuyena. If mekuthi uthi yena cha kulungileka akenza akuthandayo kodwa amazwi ami uyowakhumbula. Umuntu onothando la imina. Usuyikhanselani wena manje? Usopha masuyikhansela. Ayikho inkinga sisi. Mina engikushoyo ukuthi uma usocabanga kahle ubuye kumina. Ngizohlala ngikulindile mina. Nangathi uzohleze kulindile noma Akalindi. Methanda inguna phakathi. Ayikho mina into engisazoyikhuluma naye. Ngoba manje yabonje. Mhlawumbe umunye uzothi mhlawumbe umyeni wakho wayeme kahle lo bhuti lo mhlawumbe ungezansi kwayisho lingoma ithi abafana abangezansi manje awusho mhlawumbe makuthiwa mhlawumbe nawe ungenhla mhlawumbe unemali eningi mangabe umyeni wakho wayenemali eningi mhlawumbe unemoto eziningi mangabe nomyeni wakho wayenemoto eziningi mhlawumbe bayamesha ke mhlawumbe buzomthatha noma mhlawumbe nje hayi cha Bengeke. lento yenzayo Mina nje bhuti wami ngizokutshela ngithandela umyeni wami nje ngisho engasekho. Ngithandela yena nje umyeni wami ubhuti lo ngasho ukuthi naye ube right indlela yakhe ngemali zakhe but nomyeni wami naye ube right indlela yakhe uyena all right umyeni wami. Nangu ubafo ekhuluma ngensimi efuna ukulinywa mhlawumbe ethi mayingalinywa insimi ngazuthi kuba nesikhotha nobethe yenile uba uthe yenile insimi mhlawumbe ubafo njengamanje nombukeli uzoyibuza ukuthi makuthiwa umnikazi akasekho wensimi washona sekubani osuke ilima sekuba usoyelima hayi akekho umuntu osoyelima iyana nje sisi insimi iyana nje ngisingena izimile angazi inukhula so wena unandaba nokuthi mayingasahla kulo insimi ihlala njalo ihlumile anginendaba naloyo nto mina bhuti wami anginendaba wena nje uyithanda indoda yakho bafu uthi akakudingi ukuthi kuba umlimi bhuti wami ngimzwile so now ngicela uyeke nawe abuphezulu kwalokho esengikuzwile nawe bengicela uyeke ukufaka poison because yabo njengamanje nje nami kusaphithizela kusakuningi nje yabo because usisi nami ngiyazama ukuliveza uthando lami lokuthi ngimthanda kangakanani ngize la ngoba ngithi ngizotshena usisi ngimthanda kangakanani kodwa uqale nini ungithanda uqale nini bafu ungakhulumi nami shela ngapha mina ungangishela ngithanda bhuti uthi uqale nini ukumthanda mfethu noma mhlawumbe uphethwe inkanuko ngiqala nje mhlawumbe iyona inkanuko bhuti wami ukubona ngakuthanda ngavele nje ngahlanya manje kahle ubafu le khona uyazi because kade ngangimtshela ngaye kade ubafu ngangimtshela ngathi lo sesile ngiyamthanda wangihambela phambili kwangaselula ukuthi nami ngibuyele kwena ngikutshela ukuthi ngiyakuthanda because vele wasumqomile ubafu yabo ngase nginqena manje ukuphendula isifebe sentombazana so ngase ngithi okay ngimnyeke so nje ubafu sengasekho emhlabeni ke so nje ubafu sengasekho ke emhlabeni ilona thuba nami ngithwelele ngikutshela ngizizwa kanjani ngapha angikuthandi manje kade kudala hayi bandla shem manje sisake khona njengamanje manje ngihlalele nje uyazi naye lo ngoba uhlala around ukabone nje lapha endlini hleze kudlala ingane yami nje egcekeni nami ngisuke ngisendlini ngiphume ngwanakho ngiyala engiyakhona ngibuyele endlini futhi akaze abone mfana akaze akuncome mhlawumbe athi umi kahle phela wayesho lonto phambi kwabafo wakhe ngikuyeke lokwabafo wakho after sehambile ubafa akaza lokho ekuncoma ngoba ngisho nje ukuthi sigcina ngosawubona endleleni uyangimangaza lesibinda naso namhlanje ukuthi azongibizela la bafo kushuthi ubukuconsela ngaphakathi amanzi mokusuthi uyaconsa
Abo bafo njengoba ngimlethe lana nje. Yes, ilona thuba nami engilitholile leli ukuthi ngilisebenzise ngendlela eright. Mangathiwa kahle uxhamazele yabo. Ngifuna abone ukuthi ngumfana osekhule kanjani ngokomqondo yabo ukuthi njengoba ngimlethela ngifuna ukuthi ngiserious kanganani ngaye yabo. Mangathiwa ke uyakunikeza ithuba mhlawumbe in future yini nje ongamenzela yona ukuze ajabule. Lo muntu udeserve uthando izinto eziningi yabo. So njengoba ngumuntu oxova udaka eyazi naye angifuni ukuzenza umuntu engathi uright empilweni ngifuna uthando lamathathe njengoba lunje if bekuthi ngiyakhuphuka akhuphuke nami khona ngihlupheka nginje kodwa ngikwazi ukuthi ngeke aze alambe ngikhona. Emhlabeni kaNkuluNkulu my sister ngiyabona uphela amandla kube aphelile bengayilindele yonke lento mina ngitshela yona njengamanje bengayilindele inhlobo manje namhlanje kushuthi lento usula namhlanje mhlawumbe uzolokhu uyicabanga mhlawumbe masumbona hayi ngimthembisi lutho angimthembisi lutho nje angifuni azabe ne hope ukuthi mhlambe khona into ezokwenzeka mhlambe noma kanjani ngikuthembisi lutho unikeza isikhathi mina uhambe uyocabangisisa kahle ngiyacela nje ukumneza isikhathi ngiyazi akulula ukuthi avume manje njengoba nababukeli sebebona ukuthi ushonele mozovela uvume manje shuthi nababukeli nabo bazokuthatha ngenye indlela so mina ngicela ukukunikeza isikhathi ukuthi uyicabangise kahle lento lena unayo inamba yami uzongifonela ungitshela ukuthi ucabange kanjani ngisenayo inamba yakho mina ngisenayo inamba yakho ngoba bengasiboni isido sothi ngize ngibe nenamba yakho ayikho inkinga mina ngoba ngiyakwazi kwakho ayikho inkinga ngizofika ngizoyishiya inamba yami uthi bafa ngoba uyakwazi kwakho uzofika uzoyishiya inamba yes kodwa ungafiki ebusuku bafa uzobeya phi ebusuku phela awazi amadoda uthi uyakuthanda uthanda uzobeya phi ebusuku engenza noma ngayini ngihamba ngiyakwazi phela ufe ebusuku hayibo okay sisi mina into engishoyo ukuthi usekuzwile ukuthi wena uthi usazocabanga kodwa futhi uthanda indoda yakho ngizange ngisho usazocabanga ngithembisi lutho mina kodwa kungenzeka sazi hayi bafu uyazizwela mfowethu hayi kulungile ngibonge bhuti wami ngibonge ithuba siswami usungahamba mntaka mama yeso hayi ngiyabonga ngiyafisa ababukeli ngathi bonke abantu bangathola amakhosikazi kanje hayi leyo uzothi ushonile ine week isisakaza webhuti manje mfethu nangu mfethu ufila kanjani manje ucabanga nini ozoyenza hayi bafo mase sihleba sobabili inhliziyo yami ibhlungu because lokho kwenzeka la bengakulindele mina ngakulindele nje impela kodwa engithemba ukuthi usisi usazocabangisisa kahle because usisi uyangazi iminyaka akulula ukuthi ahambe uthanda nomunye umfana ebazi kahle ukuthi ukhona umfana orathi angasamphathe kahle sona nje ngiyazi mina ukuthi azobuyela kumina nami ngumuntu esifazane bengeke ngivele ngivume nje kalula kanje yabo sona nje ngiyazi usazobuyela kumina usazoba right usisi yakuzwa mfowethu hayi ngiyafisa nami ngolunye usuku sithola le feedback uyabona but ke nawe mfowethu uma uthi akulunge futhi ushuthi uyozama angeke ngisho kanjalo ngiyazi ukuthi uzobuyela kumina ngiyazi yena ukubuyela kumina uzobuyela kumina ngizomlinda hayi lutho angivu umuntu enjalo uzobuyela nangimina ngiyazi wangisho kangaka ngimbonile bafa emehlweni yabo kunezinto ezikhuluma ngokomlomo kodwa amehla akakhuluma okunye yabo sona nje njoba ngisho ukuthi unamahloni usisikade ngamazi uzobuyela kumina usisi ngizomlinda nje anginankinga nje le yansimi izolenywa yimina ungathini mhlawumbe komunye osesimene esinje ofisa ukukhuluma manje kunzima kodwa ukuthi ayokhuluma engizokusho kubabukeli ukuthi khona nje namanje ofisa ukuyoshaya iSmirnoff ukuze akhulume iqiniso kulomuntu amthandayo ungathini kulowo muntu engizokusho ukuthi ungamsaba umuntu ukhulume naye umtshene kulale kuyena ukuthi uthini kodwa ekugcineni unembeza uzosala naye bangadlenguli ba ungadlenguli ugcina usumhamba ngemuva ngiyacela nje ukuthi noma kuthiwa kwenzani nami lesimo engibhekane naso manje ngisiqungile isibindi
ngoba kuthiwa omunye umuntu mhlawumbe bezovela amjume ngoba akazi ukuthi akahlali nento amdlenge nje nami ngidlalile indima ukuba indoda so kahle kahle ngingwamela amadoda njengamanje ngisibonakaliso esihle emadodeni ukuthi kahle kahle kwenziwa kanjani uma uyindoda kumele ukhulume niyezwa ke Africa ningadlengule hamba uyoshela uyibike bakwethu angazi kodwa ukuthi yini especially kangaka ngeke ngisasho khona kodwa lento uthi uma umuntu esifazane kuthiwa yayibole le yanto sungazodlengula hayi ngeke ningayenzi lento le lamadoda lawa aboshiwa adlengulayo ayasidlisela thina samadoda yabo sona nje kumele siyazi vele ukuthi amantombazana nepride ayayitshena kodwa kusiyo wonke nje uma indoda kumele uphela amandla kumele nje ushele nje. Siyabonga kakhulu babukeli siyazi abakubona bonke abadlengulile ababoshiwe siyanthanda Africa South Africa noma ngabe ukuphi engeke nginibale nibaningi kakhulu siyanibona kuma comment.